Ikalabosha. Shalalalala bakosalianda. Hela kashala handi kamosh. Woo! Haisalunzoli muti. Namashalianda. How balidilimo. How sali unzoli muti. How fetui. Kamashala. Ula mahanda la bosh. Ila mahanda. Ushali mahandi kamosh. Shali bakotala bahasi. Shala la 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 bahosha kataliba. Ukashala. Imani ya kalabosha. Baba ingwele. Hey, Nkosi yami Jesus. uNkulunkulu wasezulwini. Wena omhlaba usinabelo senyawo zakho. Yahweh the Lord, the God of compassion and mercy. Baba wethu oyingcwele. Ushakatala bahaya. Uhlala esihlalweni sobukhosi. Wembetha amandla njengengubo. Wembetha inkazimulo. uNkulunkulu wasezulwini. Ikhala mahasha. Ezulwini kulawula wena. Nasemhlabeni kulawula wena. uNkulunkulu wathona amandla. Uzizinto zonke kuthi. uNkulunkulu wathi oyingcwele. Baba wathona amandla. You are the giver of life. You are the source of our strength. uNkulunkulu wathi oyingcwele. Nkosi yami sesikuphambi kwakho. Moya oyingcwele. Fill us with your presence. Sigcwalise moya oyingcwele. Sigcwalise ngobukhona bakho. Moya oyingcwele. Unamakasanyata. Shela bakosanyata. Umahandi ala bakosa. Sigcwalise ukashala makotolo bosaya ngamandla uNkulunkulu mahanda ngoba lithi izwi lakho namkela isomandla mhla kwafika umoya ongcwele. Nkosi yami ushala bahaya. Hey, wathi Nkosi izwi lakho einsukwini zokugcina uzakuthulula umoya wakho phezu kwenyama yonke. Shohaya ulahaya lalabos. Ithi laba Nkosi. Ithi laba. Hey Nkosi. Emhlane siphela kuyo. Sigcwalise abawethu ongcwele. Ngamandla obuNkulunkulu. Ushala amahanda. Lithi izwi lakho Nkosi. uNkulunkulu ngumoya. Nabamkhonzayo bamele ukumkhonza ngomoya nangeqiniso. Nkosi yami Jesus. Sincede Nkosi sikukhonze ngeqiniso. Baba wethu ongcwele sikukhonze ngeqiniso. uNkulunkulu simakade Baba wethu ongcwele ngoba wena ufuna banjalo abakhonza ngeqiniso. Baba wethu oyingcwele egameni lika Jesu waseNazaretha. Heavenly Father, we honor you. Heavenly Father, we adore you. Baba wethu oyingcwele egameni lika Jesu waseNazaretha, thatha indawo yakho njengoNkulunkulu. Singabantu bakho, singumsebenzi wezandla zakho.
ngaphandle kwakho singenza lutho. uNkulunkulu wethu sidinga wena, sidinga wena, sidinga wena, sidinga wena, sidinga wena. Sidinga wena, uNkulunkulu wasezulwini. Baba wethu namandla, ngegama likaJesu Kristu. Oh, hallelujah. We worship you, King of glory. We adore you. Sikunika udumo lonke nobukhosi kufanele. uNkulunkulu namandla. In the mighty name of Jesus.